Sanibona sithandwa. Good morning. Ekuseni nje. Uma uke wezwa ukuthi ukhulume ngawe noma uhlebe ngawe, shuthi khona lento oyenzayo emenza angabi happy. Uthi uma umbona usmayile kakhulu kunakuqala. Uyabo. Wenze njalo nje girl. Ngoba hayi singabantu besifazane, hayi hleba ring, hayi siyayenza guys, siyayenza. Umuntu uphumelele noma ngabe akaphumelelanga empilweni, but nje hayi ukuhleba into yethu ukuhleba. Ake siyekeni bafethu leyo nto, asiyekeni yimbi. Ake sikhulume lokho kuhle ngomuntu ukuthi waze wenza kahle usibanibani, kuhle akukhona ukuhleba lokho. But if ezokhuluma kabi ngawo umuntu, uhleba ngawe lo muntu. Uthola ukuthi lo muntu usondelene naye, uclose, umbiza ngomngani, kodwa izinto okhuluma naye ngazo ayethatha ayidlulise. And mase ifika ngale, ayifiki zilento kade uyixoxa wena, ifika sezinonga kancane, usenongile phela ngithi wenzela wena ube umuntu omubi, wanonga. Yabo? Mumbona nje vele usmayile kakhulu kunakuqala. Khombisile ukuthi angandaba nje nawe. Life is going on.